Now bese uthatha ubufakazi bendodana encane okuyindodana yolahleko. Nayo ingumchaza ubaba njengobaba onothando, but yona indodana yolahleko ubufakazi bayo buye bit deeper because yona imazi lolu thando ilwazi much deeper than indodana endala. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngakashaba. Ngiphinde futhi ngibingelele kubo bonke nje abazalwane, ngibingelele kuwo wonke umuntu egameni elihle leNkosi yethu uJesu Kristu. Sibongele lithuba futhi lokuthi siphinde sihlangane la share khona nje indaba ezimnandi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Akukho kunye sikusherayo. Ngicela nje ukubonga ama subscribers, ngiyanibonga kakhulu nonke ni subscriber kule channel. Ngibonge futhi nama comments enu wonke, ngiyawabonga siwafunde, ngiyabonga kakhulu ngawonke nje ama message akhayo, akhuthazayo, ancomayo, siyabonga kakhulu. Ngibonge ngama likes futhi ayasiza nawo. Mangabe ngizwa ku YouTube ukuthi ama likes ayasiza ukuthi I message ispreadeke even more kwabanye abantu, kusuke kukhomba lokho ukuthi leyo message leyo or leyo video leyo iyathandwa ngabantu. So ngiyabonga nje ngama likes, ngibonga ngabantu abalokhu bebuya bezobukela lama video lawa esiwathumelayo, anomyalezo nje ophuma ezwini likaNkuluNkulu, okuwumyalezo kaNkuluNkulu. Sibonge ngabo bonke nje abantu abasha, sabamukela kakhulu, namukelekile la ekhaya. Ngiphinde futhi ngibonge nakulabo abajoyinayo babe ama-member. Even ke kwamanje sisasene member A1 esajoyinile, but ngayo nje siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Kuyasiza, kuyanceda kakhulu kulomsebenzi esiwenzayo. Namhlanje sizoqhubeka kuningi engingakulanda la kule ncwadi, especially kwindodana yolahleko, the prodigal son. Kuningi manje engingakuthola kule ndaba, but nayi message yanamhlanje from the prodigal son, message from that parable of the prodigal son, noma a parable of the lost son. La itholakala khona ku Luke ku chapter 15, ungayifunda nje from verse 11 up to ufike ku verse 32. Angeke ngisayifunda today, sifundile kakhulu, sasifika futhi ku verse 32. Kuno part 1, part 2, part 3, part 4, which I believe lona nje kungaba u part 5 wayo yonke le message le. And ngokuyifunda futhi ngiyathola ukuthi kusesekuningi esingakushare, but today ake sibheke nje nayo indaba lapha ikhona kule message yendodana yolahleko. Sibheke le message lena ethi kulamadodana lawa amabili anobufakazi, lamadodana omabili anobufakazi ngobaba wabo, because ukhumbule le parable uJesu athi uma ngabe eyichaza uthi there was a certain man eyayinamadodana amabili. Shuthi kwakuyindoda ethile eyayinamadodana amabili. Lesitholile ukuthi that certain man ngubaba ophilayo sezulwini, owadala izulu nomhlaba nakho konke. And esitholile ukuthi lamadodana amabili yibo bonke abantu abakholwayo kuJesu ukuthi uyinkosi nomsindisi. Some of us sifana nendodana encane kuyindodana yolahleko, and again futhi some of us sifana nendodana endala engazange ke yona yaphuma endleleni. Ngizamile nje ngichazile indodana yolahleko nendodana endala to sum up, kodwa nje ngaku-encourage ukuthi uphinde ubukele nala ama video mayelana na indodana yolahleko. To sum up, indodana yolahleko yilaba abathi sebesindisiwe kodwa baphinde baphume endleleni, baphinde bahambe ngezinye indlela. Elithi ke lelizwi behamba ngeindlela zokukhohlakala, bechitha konke abanakho. But okuhle kubo laba yilaba ababuyayo. Leli lithi mangabe lichaza izwi lithi they came back to their senses, lithi le ndodana yabuyela back to his senses. Okeke kube kuhle ukuthi umuntu ke noma esephambukile kodwa aphinda abuye. So indodana abanye bethu bafana nale ndodana le encane lena, siyasindiswa siphinde siphume endleleni. And manje uma ngabe sesiphumile kufanele siphinde sibuye, ngoba sikwazi ukufela le egangeni le, kufanele siphinde sibuye. And kushuthi laba benza ama cut and join yilaba aba backslideayo,
bathi uma ngabe sebebackslidile baphinde babuye. Bese kuba khona abafana nendodana endala laba okuyilolu hlobo since lwasindiswa luyibambile alikaze laze laphuma endleleni. Bahlele emthethweni kaNkuluNkulu, bahlele emiyalweni kaNkuluNkulu, abakaze nje baze baphume benza ama cut and join njengoba ngisho nje backslider, bahleli ba straightforward. And mangikhuluma ngalolu hlobo mhlawumbe futhi kubalekile ukuthi ngichazele ukuthi laba ngabantu abazelwe nguNkulunkulu, okusho ukuthi abantu abasindisiwe. Angikhulumi la ngabantu abasontayo. Mhlambe this one is very much important because omunye umuntu la yakhona uyasonta ucabanga ukuthi uzelwe kabusha kanti cha akazawuzanga uzalwe kabusha uyasonta. Khona umehluko between umuntu osontayo nomuntu ozelwe kabusha. Ukuzalwa kabusha nje it's very much important ukuthi sisho lento ku Romans chapter 10 verse 9 uyayichaza nje kahle lapha yana uPaul. Ukuzalwa kabusha lithi izwi kaNkuluNkulu ngomlomo siyaconfessa ukuthi uJesu uyinkosi. Ngomlomo ukhiphe ngomlomo wakho uthi uJesu uyinkosi nomsindisi wokuphila kwami, bese ngenhliziyo ukholwe ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Lithi ke izwi likaNkulunkulu lokho sekuukusindiswa, awukholwa kuphela without confession. Lithi uma ngabe ulifunda nje iBhayibheli amadimoni nawo ayakholwa. Lithi futhi izwi likaNkulunkulu azayathuthumela, but awasindiswa ngokuthi ayakholwa. Umuntu usindiswa ngokuconfessa. Shuthi thina singenzi lokho kwenziwa amadimoni ukuthi nabo bayakholwa ukuthi uJesu inkosi, but amadimoni they don't confess him as their Lord and Savior. Thina ke we are to confess uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi wokuphila kwethu, then ikhona ke kusindiswa ke lokho. Kodwa uma ngabe ukuthi akakwenzi lokho uyasonta, awuhlukananga ke nje nomuntu oyisontelayo nje. Awuhlukananga nomuntu athi mangabe ekhuluma uJesu lapha ku Matthew chapter 7. Lithi izwi lapha ku chapter 7 akusibo bonke abathi inkosi abayongena embusweni wezulu. Liselichaza ukuthini? Khona abantu abasontayo abangakaze bamconfess uJesu njengenkosi nomsindisi. Ayikho into ebaluleke njengokuthi umconfess ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi nomsindisi okuphila kwami, ukusindiswa lokho. Khona amasonto athile sengeke ngahlangana nabantu abathile abanye bakulawo masonto kuyasontwa but uJesu abakaze bamconfess njengenkosi nomsindisi okuphila kwabo. Labo bantu labo bayafana nje nabantu esingathi bathi inkosi but yothi uJesu ngelinye ilanga mina ngaze nganazi. Laba bantu bayashumayela bashumayela ngayo uJesu ngezwi. Laba bantu laba bayaprofeta, laba bantu laba bayaphilisa, ngoba vele mangabe uphilisa ngegama lika Jesu, uJesu uzolimela igama lakhe, abantu bazophila because yena uzolimela igama lakhe. And abaprofetayo futhi uma ungakubhekisisa laba abaprofeta bengazange basendiswe, iprofeto zabo akuzona ezasembusweni. Yilezi iprofeto nje zokuthi uthakathwa ubani, uzondo ubani, into zakho ibheda njena zenziwa ubani. And lezi iprofeto lezi okungezona ezasembusweni yilezi futhi ezinama solution lawa athi thina singakulungisela into zakho zibuyele back to the sender. And ke manje uma ngabe sekunjalo akusesu uNkulunkulu, uthi uNkulunkulu kubuyisela akusikhona okwethu, ukubuyisela okwakhe. Damini umuntu eseqala nje sebuyisela akusesu yena uNkulunkulu operator labo. And most yalabo abahamba nalezo prophet labo baphinde babuyisele futhi ukuthi njengoba nje uzibane kwenze kanje thina singakubuyisela sikureverse izinto zibuyele zoshaya yena lo obekade eyithumelile. And yibo laba yothi uJesu ngalela langa leliyana sukani kunina nina benzi bobubi, angaze nganazi, I never knew you. Why ezothi angaze nganazi? Ngoba vele abakaze bamconfesse uJesu njengenkosi nomsindisi. So laba baweli kwi-prodigal son, kule message ye-prodigal son, abazalwanga ubaba labo, abazelwe ubaba abaconfess uJesu, because uJesu indlela neqiniso nokuphila. Indlela yakuphi yakubaba, iqiniso lakubaba, ukuphila osekuthola kuphi kubaba. Abangazange bakwenze lokho akusibona abantwana balo baba. Now bese kuba khona ke abakwenzile bamconfess uJesu njengenkosi nomsindisi, abakholwayo ukuthi futhi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, akazange aphelele ethuneni, wavuka. Labo ke yibo ke laba bawela kule message le. Sihlukene kabili, abanye bafana nendodana encane, abanye bafana nendodana endala. Lento ke ihamba ize
ingenelele futhi noma sekuthiwa siyafakaza ngoJesu. Sihlukene futhi kabili masifakaza ngoJesu, sihlukene kabili masifakaza ngobaba, sihlukene kabili masifakaza ngoMoya oNgcwele, but angiyithathe nje ngithi masifakaza ngobaba because le message le prodigal son ikhuluma ngalabantwana nobaba. Then angiyithathe lapho sihlukene kabili futhi masifakaza ngaye ubaba. Why sihlukane kabili? It doesn't mean omunye ulethe enye message ekhuluma ngomunye ubaba nomunye uJesu, omunye ulethe enye message ekhuluma ngomunye uJesu, but indlela esimazi ngayo ubaba ayifani. Ayifani inhlobo. Yebo sonke siyakholwa. Yebo sonke futhi siya kuphi gcineni sakubaba embusweni wezulu sinokuphila okuyingunaphakade okutholakala ngoJesu Kristu, kodwa asambulelwanga ngokufana. That's why ngithi sihlukene futhi kabili ngobufakazi bethu. Uma nje ungalanda indodana endala from this message la ku Luke chapter 15 from verse 11 nje to 32, uma ungalanda indodana endala ke manje uthi indodana endala ayifakaze ngobaba, ngeke ubufakazi bendodana endala bufane nendodana encane leyahamba yalahleka yaphinde yabuya, ngebufani, because indodana endala imazi ubaba njengobaba onothando, bonke bamazi njengobaba onothando, and indodana endala yona imazi njengobaba o-strict because kwayona indodana endala i-strict. Yathi mayisindiswa yavela yahlala ensindisweni, ayizange ilokhu iya le emaceleni nale, though along the way ngoba phela umuntu umuntu khona lapha angahamba aphambuke khona, but indodana endala labafana nendodana endala ilaba aba very strict, abathi noma bephuma endleleni baphinde babuye futhi bangene endleleni. So even nobufakazi babo ngobaba bamfakaza njengobaba o very strict ofuna zonke izinto zihambe ngendlela. Akumelanga uthi ungumzalwane uphuma endleleni, because the minute uphuma endleleni uzoyisihogweni. And labo bantu labo, it doesn't mean ukuthi banamanga, bakhuluma iqiniso ngempela. Vele ivangeli lithi asingalokho singena phuma, lithi nje asiqonde, sihambe ngokuqonda. So nabo imessage yabo is very strict, ihambisana necharacter yabo, because nabo ba very strict. Bathi mabelithola leli ivangeli bal understanda ukuthi akudlalwa ngaleli ivangeli, lafelwa leli ivangeli, and inkosi yafa kwachitheka igazi, but yathi sihluphekile ngaleli ivangeli yaphinde yanqoba futhi yaphinde yavuka ngosuku lwesithathu. Indaba emnandi ke leyo ukuthi sikhuluma ngenkosi eyavuka, ayikho indaba emnandi njengaleyo. So indodana endala ilo lohlobo, imchaza ngalo lohlobo. Uma ngingathiwa mhlambe ngifanise indodana endala eBhayibhelini, ngayifanisa abantu abastrict eBhayibhelini, abantu funa izinto ehambe ngendlela, even though njengoba ngisho ngithi akekho umuntu oba perfect, somehow we all miss it. That's why simdinga uJesu Kristu. Ngayifanisa nabantu abafana noPeter, indodana endala. Uyakhumbula uma ngabe uJesu ezothathwa ngalilanga lilana sekufaneleke manje yobethelwa, babekhona oPeter. Lithi iBhayibheli uPeter uyena owakhipha inkemba kuqala, nguyena futhi owashaya la omunye walaba babezothatha uJesu, indlebe yaphuma, yawa indlebe. uJesu wamkhuza wathi no, inkemba ibuyele back to Peter, wathatha indlebe uJesu wayibuyisela kulo kade esesikiwe indlebe, waphinde futhi indlebe yabuyela kulo muntu loyo. Abantu abastrict, uma ngathiwa ngamfanisa nabantu abafana nabo Peter, indodana endala. So uma befakaza, ubufakazi babo each and every time bu straight to the point, bu strict futhi ubufakazi babo. Now bese uthatha ubufakazi bendodana encane okuyindodana yolahleko, nayo ingumchaza ubaba njengobaba onothando, but yona indodana yolahleko ubufakazi bayo buye bit deeper, because yona imazi lolu thando ilwazi much deeper than indodana endala. Why indodana encane ilwazi lolu thando much deeper than indodana endala? Because indodana encane iyalwazi uthando lula before ihambe isuke kubaba iye kwizwe likude, isihamba ngokukhohlakala. Iyalwazi futhi uthando likaBaba that day, the time indodana seyibuya, yalibona futhi lolu thando ukuthi kanti ubaba usasenothando lwami. So indodana uma ungababeka laba bantu uthi abachaza ubaba ngeke bakutshele same thing,
bazokutshela izinto, omunye uzokutshela lokho, omunye akutshele nokunye, omunye angeke azakutshele kona, because lo oyindodana encane wazi the other party kababa, wazi ukuthi ubaba, indodana encane mayingakutshela nje ngobaba, ilolu hlobo lolu ezothi mayichazela ngobaba, ithi ubaba unje. Uma usubuyisana nobaba uya kuyena, usubuya manje engqondweni zakho, coming back to your senses, usuhlukana nokona nokuhamba nakho konke ukukhohlakala, usubuyisana naye, ubaba uyilolu hlobo-ke. Uyilolu hlobo thema uya kuye ukubona useza le ukuthi nanga umntwana wami esebuya. And manje uma ngabe kubona useza le, ubaba uye ozegijima wena uyaya, yena ubaba uzegijima. Into indodana endala engeke izikutshele yona, because akuzange kwenzeke kuyindodana endala lokho. Yabona ufakazi ubaba bube busafana manje. Indodana encane iyamazi ubaba ezegijima eza kuyona, and nakhona futhi wathi mangabe sefikile kwindodana encane isibuyile, ubaba waphinde wayihaga, wayibamba wayihaga. Yalibona nje lolo thando lolo, indodana leyo lahleka uma ngabe isikuchazela ngobaba, ikutshela ngobaba onothando okuhagayo, luba deeper manje lolu thando lolu compared to indodana le endala engazange yona izilahleke, because le ndodana encane iyayazi lento yenzeka kuyona, ikhuluma ngento eyaziyo. Indodana encane ithi mayikutshela ngobaba, ikutshela ngobaba ukuthi uma ngabe eqeda ukuhaga uphinde akwange, uyaqabula akukhise. Yabona nje ukutshela ngobaba ukuthi uthubuya bewukade ubhedile, kodwa uphinde futhi aqabule futhi lo baba lona. Uyalibona nje lonke lolo thando lolo luka baba. Indodana encane mangabe ikutshela ngobaba, ikutshela ngobaba ukuthi mayeqeda lapho utshela ama servants akhe athi lethani ingubo enhle kunazo zonke. Cabanga bokade ubhedile wahamba ngokukhohlakala nangakho konke, kodwa uma ngabe usubisana nobaba, ubaba uvela athi nje lethani ingubo enhle kunazo zonke. Umntanami kufanele abuye azogqokiswa, bekade lahlekile usetholakele, ebekade efile manje useyaphila, ulandelwa the best robe enhle kunazo zonke. Uyabona nje indodana encane mayitshela ngalo baba iyayazi nendaba yokugqokiswa ngengubo enhle kunazo zonke, something indodana endala engayazi. Bonke kodwa bakubaba oyedwa, kodwa ubufakazi baba bube busafana. Indodana encane izothi mayikutshela ngobaba ithi mawuqeda ukugqokiswa kulandwa nering, uphinde ufakwe nane-ring la emunweni la, ukuthi ke manje wena you are engaged manje kwiwundlu, because kukhona umshado ozayo osazokwenzeka phakathi kwewundlu nebandla. La khona ke manje kuyobe sekubuyiswana ke manje na ke kube khona lo mshado lo, so ufakwa that ring of engagement. Indodana encane iyayazi lento yenziwa kuyona, and manje indodana endala ayazi lo party, because indodana endala lithi izwi kaNkulunkulu makwathi makwenzeka konke lokho yona beyisefieldini, beyisebenza le masimini le lapho ebikade ikhona. So kwenziwa yonke lento ngekuyindodana encane. Indodana encane izothi uma ngabe ichazela ngobaba, ikutshele ngobaba ukuthi uma ngabe ubuyisana naye, hey lo baba lona wenze imangaliso, uthi lethani inkomo ekhuluphele kunazo zonke, kufanele kuhlatshwe manje kuzo-celebrate manje sijabule. Indodana yami ibuyile, bekade ifile manje siyaphila, bekade ilahlekile manje siyitholakele. Something indodana endala engayazi. Yabona i-message yabo manje khona la ehamba, omunye uyamchaza ubaba, omunye uyamchaze on a deeper level. Ubufakazi baba bube busafana. Why am I bringing this? Ngiletha le ndaba lena ngokuyambulelwa ngoNkulunkulu, otherwise mina I would never have known yonke lento engiyikhulumayo. Ngokwambulelwa ngoNkulunkulu ngiletha le ndaba because sikhona sonke singabantwana bakaNkulunkulu, but asambulelwanga sonke ngokufana. Uma omunye eqhamuka ekutshela something which is much deeper, especially uma ngabe kwazi ukuthi into ayikhulumayo ayifakazele ngezwi, ngoba yonke into kufanele ifakazelwe izwi. Uma ngabe yonke into ayikhulumayo kwazi ukuyifakazela ngezwi,
ungathi lo muntu into ayikhuluma onamanga. Sinamadodana amadala who has gone as far as saying hayi laba nje baya bakhuluma izinto ezingekho, bakhuluma ubufakazi obungekho, bafuna nje ukudraw i-attention to themselves, ayikho lento leyo abayikhulumayo. Wawuzange wena ukubone kwenzeka musukuphika uthi akuzange kwenzeka because you were not there makwenzeka. Ubufakazi bethu abube busafana. Siyahluka ke manje ngobufakazi ngoba kwenzekala kulo akufane nokwenzakala kulo, but sonke sikhuluma ngabani? Ngobaba oyedwa. Abanye kumadodana amadala bavele bathi ayikho leyo nto leyo, into engekho engenzeki, but uma ukwazi ukufakazela ngezwi, ngithi mina kufanele nje singaphiki lutho, kufanele sifunde ukuthi samkelane sonke. Kufanele sifunde ukuthi ubufakazi bethu ngeke buze bufane ngendlela uNkulunkulu avela kithi ngakhona ayifani, kodwa konke kufanele kube sezwini. And ngikwazi ukufakazela ngezwi lenzo lokho ngiyiphinda ngoba kumelanga ngilethe ubufakazi obungekho ngisho nasezwini. Makungekho nasezwini engcono ngingabukhulumi lobo bufakazi lobo because angikwazi ukufakazela ngezwi. Kodwa mangikwazi ukufakazela ngezwi, uma wengcwele kwazile ukuthi aphinde angiphe nezwi, then sengabuletha ke lobo bufakazi lobo. Sambulelwe ngokungafani, abanye bambulelwe kancane, abanye bambulelwe kakhulu. Asifani. Yabo nje mangabe ngathiwa mhlambe ngiyifanise indodana encane, ngiyifanise kubafundi bakaJesu Kristu, indodana yolahleko, do lo ngizofanisa ngaye yena engazange enza ama cut and join, engazange a backslide, but indodana encane ngayifanisa nompostoli uJohn. Umpostoli uJohn uma ngabe ungambhekisisa kahle uma ekhuluma ngobaba, uthando alichazayo ngobaba luba much deeper than abanye abapostoli sebebonke. OkaJohn kuyahluka. Ukhumbule futhi ukuthi wayibuhluko ubufakazi bukaJohn kunabanye, ingoba uJohn mangabe ufunda ngaye lithi iBhayibheli phela uye lo mfundi lo uJesu ayemthanda kakhulu. He is that disciple whom Jesus loved. Uye lo mfundi lona, that disciple eyayihlala lapha yana esifubeni sikaJesu Kristu. Njalo nje nabafundi mangabe befuna ukubuza something bekuyaye kuthiwe asibuzeni nanya lo mfundi uJesu amthanda kakhulu. Nguye uJohn loyo. Yabona uJohn ngesikhathi ehlala esifubeni sikaJesu Kristu wayeza uthando olungafani nalaba abanye. Nalaba abanye bebeluzwa lolu thando, kodwa lo ebehlele esifubeni sikaJesu Kristu. So uthando luka Jesu ulazi much deeper than laba abanye. That's why uma ungakubhekisise nje zonke incwadi zikaJohn mayikhuluma ngothando, he is on another level. And bakhona ke ama disciples anjalo even na today abafana naye uJohn, abathuma ngabe bashumayela ivangeli mostly elinothando. Bese kuzothi laba bamadodana amadala bathi hayi lona njalo nje uhlale eshumayela ngothando, njalo nje ngothando. Ubaba bamazi labo uthando, ubaba sebamthatha bamreduce to something nje engathi njena uhlale nothando. It is because bona bamazi ngaleyo ndlela leyo. As long as abakukhulumayo kusezwini, as long as bengaphuma ezwini, as long as the message balanced, then asikwazi ukuthi sibagxeke labo. Mina nje I've suffered a lot. Ngiyakhumbula kahle ngisahamba ngetimela ngisashumayela, I've suffered a lot kubantu abebethi according to them i-message yami is very weak. Shumayela ivangeli eliweak elingakabi, bona bashumayela ivangeli elikabhayo bona. Futhi ibebethi babeyenza lento beyikhuluma, kube khona babuya bezongitshela kuthiwe ayi wena kuthiwa ivangeli lakho liweak kakhulu wena, hayi that's why bengafunana nokuhamba nayo kakhulu, because mina angimazi ubaba njengobaba oshayanayo, njengobaba mina ngazi uthando lukababa. That's me. Ngikhuluma ngami ke this time around. And manje angikwazi ukuthi ngikhulume ngenye into engingayazi. Nabo labo bakhuluma ngento eyazwa yibona uma ngabe ukuthi vele kunjalo. So asikwazi ukuthi sigxekane. Into eyayenzeke ngokuthi ubufakazi bethu abobusafana. Omunye uthole igxeko omunye, omunye uthole igxeko omunye. Kanti uNkulunkulu wayenza ngamabomu lento ukuthi ngizozambula kangaka kulo, ngizambule kangaka kulo, but at the end of the day lo uyamdinga lo, nalo uyamdinga lo, ukuze yonke into izobhalansa.
Angeke simchaze ngendlela efanayo sonke because asimazi ngendlela efanayo futhi asambulelwanga ngendlela efanayo. That's why ngizothi mina even nobufakazi bendodana endala mayichaza ngobaba ngeke bufane nendodana yolahleko. And ayikwazi indodana endala ukuthi igxeke lencane. Ayikwazi futhi lencane ukuthi uma ngabe izwa endala ikhuluma ngobaba who is very strict, vele unjalo vele strict, ayikwazi ukuthi besiyagxeka izothi ayayilona naye uvangeli lakhe eyili too much, too strict na yonke lonto leyo. As long as nje ihamba ngezwi, as long as engaphuma ngezwini, uright lo muntu loyo uyibambile ngendlela efanele. Today's message nje beyizothi kithina ake sifunde ukubekezelelana, ake kubuye futhi uthando. Wathi uJesu nje washiya nemessage eyi-1 wathi love one another. Ake singagxekani, ake sibuye sithandaneni, sibe ngabantwana bobaba oyedwa, because ubaba usithanda sonke ngokulinganayo sonke, futhi asikwazi ke nani ukuthi sizame ukuchaza lolu thando ludipha, alichazeki. Yathi indodana endala seyithi yam understand ubaba, yaba surprised yona, according to yona yayim understand ubaba ukuthi once waphuma nje endleleni yesihogweni, but yaba surprised mayibona ubaba ephinde futhi amkela le ndodana encane. Yaba surprised ngendlela kwenzakala ngakhona, iziyasho lendala ukuthi hayi wena baba wena, as soon as this son of yours came kwase kuvukena ne-anger ne-jealous nayo yonke leyo nto, usukwenza lokhu nalokhu, kodwa uyakhumbula le ndodana yakho ihambe ngokukhohlakala, mina ngilongikhona nginawe, mina akwazi uzungenzele zonke lezi zinto lezi. Yaba surprised ukuthi kanti lo baba lona ubaba onjani, asikwazi ukumchaza ngendlela efanele. Okwethu kuhlala ezwini, sihambe ngokwezwi ngendlela uNkulunkulu akwambulele ngayo, qhubeka ngayo, ungazama ukeda, ungazama ukugxeka futhi abanye, or instead ngamani uzobakhulekele. Yeah, mawubone ngazathi khona baphuma endleleni, is either uyakumuntu wamtshela ukuthi hey bani, ngibona ngathi la uyaphuma endleleni, nihlale phansi njengobhuti nosisi, or ubhuti nobhuti, or usisi nosisi, nihlale phansi nibonisane ngendlela eright yezwi yokuhambisa ivangeli, or else umkhulekele rather than ukuthi nje uvela umgxeke nje uthi nje angifunana nokuzwa lutho, not unless ke vele umuntu uphumile ezwini akasashumayeli le message right, ngoba even noma ubaba ewuluthando but at the same time ufuna abantu bahambe ngendlela strict, bekuyileyo message enginayo nje futhi for today for bonke abantu, imessage yokuthi wathi uJesu love one another. Akazange nje athi sizondane as much as njengoba sesizondana today, kodwa mawuthabheka sizelwe ubaba oyedwa. Love one another. Ngikhuluma mina ngabantu abazelwe kabusha, abangakazalwa kabusha. Uyayibambezela, buyisana noNkulunkulu isikhathi sisasekhona. Ungajabuleli ukusonta, ungajabuleli ukuba yimember yesonto, ungajabuleli ukungcwatshwa ukuthi ngaleli langa leliya ya nami ngenzela nje ukuthi ngcwatshwe kube khona umfundisi. Ungajabuleli lezo zinto lezo, ekugcineni kanti ubaba uzothi angaze ngakwazi, bawulokhu uthi nje wena Nkosi but I never knew you. Ungakujabuleli konke lokho, jabulela ukuthi ngempela uzelwe kabusha. Akuyona imessage esimanje manje le, akuyona imessage abantu abakhethekile le, imessage yawo wonke umuntu ophilayo semhlabeni, akuyona imessage yamasonto athile le. That's why nje uma ngakubhekisisa nje angaze ngakhuluma nangesonto, because akuyona imessage yamasonto, indaba yomuntu kanye noNkulunkulu. Igama lami ngumduduzi ngokashaba. uNkulunkulu emuhle. Hey, akubusise wena nomndeni wakho. Siphinde hlangana kwivideo elandelayo. Amen.